Siphe. Yabo le nto le yenzakala la njengamanje angiyithandi mina. Sengiphoqwa isimo nje nami ukuthi izinto zigcine sezikanje. Zola ngiyazi ukuthi uyangithanda. Kodwa yabo lento eyenzeka njengamanje ngeke ngikwazi mina ukuqhubeka nayo. Angisakufuni, ngicela ungidedele ngekhaya. Angisakufuni Zola, angisakuthandi. Siphe, ngiyazi ukuthi sonke lesikhathi ubungaphathekile kahle. Ubona ngathi mhlawumbe ngiyakuhlukumeza kanti cha. Le nto bengiyenza nami angazi ukuthi bengiyenziswa yini. Engiyaziyo mina ukuthi ngiyakuthanda. Ngicela siyibeke ngoba yonke le nto lena sibone ukuthi siqhubeka kanjani le nto. Cha Zola, yabona lento yami nawe ayisebenzi. Sengifuna ukuqhubekela phambili nempilo. Kunini wawuthi uzoshintsha uzoshintsha uzoshintsha. Awushintshi namanje. Ngicela ungidedele ngihambe, ngiyekele ngihambe ngiye ekhaya. Angisakufuni. Angisafuni ukuqhubeka nale nqola ayihambi, imile. Lalela Siphele, akekho mina umuntu ohlukana nawe. Mina nawe sohlukana uma sekufuna mina, hhayi kusafuna wena. Hayi bo Zola mfethu wenze njani manje la sithini? Mfethu, ayikho nami into engingayenza, sengiphelelwe ulayini. Mina kuphela indlela engingayenza le ukuze lo muntu ahlale nami. Mfethu amasimba angandawo wenza yazi ukuthi lento yenza izogaxisa kanjani. Anginandaba nafethu, njengamanje ngiyazosiza. Ngicela uboniseke. Lento yenza izogaxisa ngempela. Uyifaka enkingeni ayenziwa lento ntombazane. Uyaphila? Ngiyaphila nami. Ubusungikhumbule nje uzongibonela. Hawu, qamba amanga. Kanti bongitshela uma usungikhumbule nje sizobona nje ngivayo. Indaba wena njalo uma uza la uhlezi uzoza nalo mngane wakho lo kwisinkomo esodela la. Hawu mfethu. Akukho njalo. Ukuthi mfethu yabo sihlezi ngihamba naye vele. And yabo nje wasikanje namhlanje vele ubusebenza khona. So njengenkabi yami ngiyazi la ngihlezi ngingenayo indawo. Ngakhetha ukuthi yabo ngibone ngihamba. Kodwa angiyithandi-ke le nto eyenzakala la njalo uma kumele sizobonana kufanele bekhona yena mina ngiphathekile kahle uma bezoba khona yena. Kufanele sithole enye indawo nje sizobonanela kuyona. Hey bafo, wahlala wajula manje sithini? Indaba wena uhlezi ulandelana noNtobeko uma ngabe zojola nami uhlezi ulandelana naye. Nto nto Ntobeko mfethu ha. Nankinga bafo ngizonibona. Ngizonibona bafo. Ngizonibona nankinga ngizosala ngibheka inkomo la. Alright bafo, nami ngishaya ithena manje. Yabona nkabi yami njengoba usuya kule ngane manje. Ngicela ukuthi wehlise umoya ukhulume kahle naye. Angithi uyayithanda mfethu le ngane. Ya mfethu ngiyayithanda. So mfethu umuntu uma umthanda awumzwisi ubuhlungu. Ngicela noma ngabe mfethu ucasuka kanjani wehlise umoya ukhulume kahle naye. Ungahamba mfethu ngifisela inhlanhla. Sawubona Siphe. Azola. Kuwa phela ngicela ukuthi ngiqale la ngokuxolisa ngento eyenzeka ngaleliya langa leliya. Kwangakhona ukuthi inhloso yami ukuthi ngasuke ngayithatha kahle lento yakho kade unginikela yona ukuthi awungithandi kwenza ngithanda. Awu. Ngicela mina siyibeke. Nakho kahle kahle kodwa-ke engikubizela khona ukuthi ngicela mfethu uyicabangisise lento kade uyibuyela Mina ayikho into engisazoyicabangisisa la. Wena ngakunika ithuba wadlala ngalo wangishaya wangishaya wangishaya. Sisathandana. Njengamanje angisakufuni. Wena kwamukele nje ukuthi siyahlukana, angisakuthandi, angisafuni ukuqhuba nalolu thando lolu. Ngiyaphuma, ngiyaphuma phu nje kuwena. Yabona-ke, yabona-ke. Ish lo mjita futhi manje. Hayi mfethu, hayi mfethu yini? Yabona-ke, yabona-ke, isayikho le, isayikho le, ngeke ngibuyelane mina nawe kutshela uyasangana lo mjita lo. Ngeke ngize ngibuyelane nami, uyisayikho wena, ngizokubopha futhi. Yabona ngiyahamba mina ungaphinde futhi ungibize ngizokuvulela i-protection order ngiyakutshela. Ngijwayela kabi. wena. Eish mfethu, ah ungangidumaza mfethu sengikhuze kanje nawe bra wami. Mfethu wena. Mfethu bengingaqondile mina. Yabona nje angazi noma kwenzekile. Hayi akusayingeni. Hamba. Awuthi awungalelanga imali, kanti wawungalelani. Mawuthi awungalelanga imali, kanti wawungalelani. Mawuthi awungalelanga Umsobho baba. Ulele inkomo zihlumpile lapha amampanzi. We lo mbhemi lo. Usela ngithi uyabuya manje. Hey lo mbhemi usheshe ithaka lamabhinci uzomthola amampanza namhlanje. Go ahead. Sawubona Siphe, sawubona Siphe. Yebo, sawubona Msobho, sawubona. Njani njani? Ngikhona ngiyaphila, ngibona nje ngiyaphila. Mhla mhla ngiqala ukubona kwaphephuka iphepha kwasala amakhalibhozi. Hey, iphepha namakhadibhothana lawo washoyo. Hey, cunglu coco, eh. Ngiyahamba mina. Ehhe. Yabona mfethu umsobho. Uma kuthi ngempela ngempela mfethu usayishaka ngiyakhala. Ngicela ngiyakukhulumisa njalo. Ekukhulumeni kuba ngeke yazi ukuthi usizwa kanjani if uthu. Because ngiyakubona nkabi yami ukuthi ngiyangami usanemizwa hayi. Kodwa ushaya ukuthi awukhulumi naye. Ntombi nto kakhulu. Ngiyibonela nje ukuthi udlala ngesikhathi nje ukuthi uzama ukubonisana le ndoda lena. Angeke aze ayenze loo nto. Ah mfethu ungi-discourage, ungi-discourage. Ayenza le. Ukube ngayenza ngabe kade ayenza. Uyimoshela isikhathi nje. Musathemba le ndoda. Hayi wesingamnaki mfethu lo. Kwesinye isikhathi nje kumele uqondise izinto umjita mfethu. Utshele intombazane indlela osizwa ngayo. Kube kuyona ukuthi yona ithini. Uyazazi lo muntu ukuthi uzizwa kanjani-ke yena ufuna ukuthi ayochaza nje uyazazi. Wena ndoda uyazazi uzizwa kanjani. Uyabona-ke. Bafu, uqinisile ngale nto oshoyo mfethu. Uma ngakhulumi nalo muntu ngeke ngiphinde ngimthole. Sisashona khona. Nazo ngifuna lo mfutho kaka. Hey! Hayi msobho ndoda. Seziyaphuma lezi ngane la isigelo usuzoyibona le ngane. Ungatatazeli mfethu uyitshele nje lokho Kusho ukuba uthi angatatazeli lona. Ngisho ingaqhamuka manje le ngane la ngeke aze ayenze lutho nokhohlwa wena. Ayikho nje into azoyenza. Wena kahle wena. Ngoba nayo intombi yakhe akushiya awukaze ungizwe ngisho lutho kuwena. Ngenaphi manje lokho? Hayi machete hey man mfethu. Uzomfaka udonkana lo fana. Uzomshaya. Eish we msobho mfethu le ngane ihamba nomjita wakhe. Hayi yabona. Apha phela athi akayiyeke lo. Le ngane le isiqhubeke kudala nempilo. Ngeke into engayenza. Ngiyana nje ayibo ukuthi move on lona nje ngesalo. Mfethu, awukhuze Hayi, awukhuze mfethu, umjita. Ngicela niyeke into. Tshela iqiniso. Ngeke Mfethu usalunga. mfethu asifocuseni asifocuseni entweni esiyisayo. Hayi ngisho ngafocus nje kodwa ayikho into Asifocuseni azoyenza. Buka nje lo muntu lona. Uyena lo discourage umjita mfethu ngiyacela. Ngeke asalunga. Buka la, buka le ngane. Phela sanela nje awusanginikeza isikhathi esikoleni awusamla usuhlezi uhamba namanye amantombazane. Awu, kanti isikhathi esingaka sisibenza sokuthula mfethu sekuyicala ukukhuluma namanye amantombazane manje. Isiphi sona isikhathi sokukhuluma ngaso ngoba uhlezi unamantombazane wena esikoleni awukazi nje uze unike isikhathi esanele. Awu, sisingaka. Wona lawo mantombazane singazokhala ukuthi ngihlale namantombazane. Sanele nje kodwa mina ngithanda. Mfethu mina ngiyakuthemba ungamnalo umjita shona. Oh okay, ngiyakuzwa. kanti wawungalelani. Mawuthi awungalelanga imali, kanti wawungalelani. Manje wena nsizwa simele endleleni kwenze njani? Bhuti. Ngiyazi ukuthi lento engiyenzayo kubuye ngathi ngiyakudelela. Kodwa ngicela ungikholwe ukuthi hhayi ngoba nakho ngizama ukudelela. Bengifisa nje ukuthi ngikhulume noNomzamo kancane, kuzobe isikhashana esincane emva lokho kuzobe sekulandela. Sanele mnikeze kancane isikhathi uSobho sokukhuluma, uhambe ngizokufica nje. Isikhathi esincane kuphele ngisho isikhathi esingakanani ngenani. Nomzamo, ngiyaxolisa kakhulu ngokumisa ngokumisa esigangeni kanye. Bengingeyona inhloso yami ukuthi ngimise esigangeni, ukuthi nje kukhona okungaphakathi kumina bengifisa ukuthi ukwazi ukhulume nawe. Khona ngiyakuzwa Msobho. Angazi uqonda ukuthini uma ukhuluma ngokuthi awuqondile ungidela ukwazi ukungiphazamisa ngihamba nomuntu wami. Yini vele eqondile? Ngicela ukuphinde ngixolise futhi ngalokho Nomzamo. Angihlosile ngempela ukukudelela. Ngicela futhi uphinde ungixolisele kuyena ubhuti lowa. Umtshele ukuthi akuyona into ebengizama ukuyenza ukudelela. Kodwa ukuthi khona okungaphakathi kumina ebengifisa ukuthi sikukhulume. Ngoba futhi bese nginesikhathi eside ngilindile la. Bese ungamhloniphi nongahloniphi uthando lwethu. Ngoba uSanele uyazi ukuthi mina ngathandana nawe ngingakathandani naye. Ngisacela usho ofuna ukusho ngifuna ukuhamba sekuqala nokuhlwa manje. Ngiyabonga ngokuthi usheshe ukudalule lokho ukuthi mina nawe besinobudlelwane. Ingoba kahle kahle ikhona vele bengifuna sikhulume ngakho mina nawe. Sabho kanti ungibizele le mbudane yini? Yini eyenza ucabanga ukuthi mina ngafuna ukukhuluma nawe ngothando? Hawu. Kodwa ngiphatha kabuhlungu ukubuza ukhuluma kanjalo. Ngabe kanti mina ngikufanele nokuthando noma mhlampe ngibukeka njengomuntu ongalazi uthando? Akuyona into engisho ngomlomo wami le. Ungixolele uma kufike kabi. Yini lo ofuna ukuyisho khuluma-ke? Nomzamo, ukuhlukana kwethu akuzange kwaba yinto elula kanjalo nje kumina noma engavele ngayamukela nje kalula kanjalo. Sobho ngicela ukuhamba. Nomzamo, emva kokuthi ucela ukuthi mina nawe sihlukane ngenxa yokuthi wena ubusuthola isoka lakhe elisha, impilo yami ayizange iphinde ifane futhi. Ngikhuluma nje la enhliziyweni yami ngathi kunophisi wenhliziyo ongekho and wena njengoba ula eduze kwami njengamanje sikhuluma, ngizwe ngathi lo phisi wami wenhliziyo ongekho usondele. Sobho uthando lwakho nganginalo futhi laluningi, lalingalinganiswa nalutho. Uthando uyazi la bese kuphelile lo besisabuya. Nomzamo, mina ngikholwa futhi angifuni ukukholwa ukuthi umuntu uma kade umthanda futhi kuphinde kuye kwenzeke ungamthandi. Mina ngikholelwa ukuthi lowo muntu lowo usuke uvele ungamthandi kwasekuqaleni. Angifuni nje ukukholelwa ukuthi umuntu usuke umthande futhi ekugcineni usuphinde ungamthandi, ayikho into enjalo. Kungenzeka ukuthi ucabanga kancane. If uthando lalungekho ekuqaleni ngangingathandana kanjani nawe? Nomzamo, ngisacela sibuyele kuleyo ukuthi wena usuthola isoka lakhe elikuthandayo. Ngisacela ukubuza Nomzamo ukuthi yini osayibonile kuyena ekhombisa ukuthi ukuthanda ngale ndlela wena omthanda ngayo. Uqonde ukuthini ngalowo mbuzo Msobho? Cha Nomzamo, ngicela ungangizwa kabi. Bekuwumbuzo nje kuphela. Wenze lento ohlulekile ukuyenza, ukuchitha isikhathi nami nokungijabulisa ngaso sonke isikhathi. Bese ngikhohlwa nanokuthi kukhona wena empilweni yami. Kwaze kwangiphatha kabi ukuze usho lawo magama. Bengingakaze ngicabanga ukuthi ngoke ngikuze usho amagama abuhlungu kanje wabhekise ngakimi. Nomzamo, ngicela ukubuza. Ngiqale nicabange nje ukuthi kungenzakalani ngalo muntu osuke ekuthanda before nimphula inhliziyo noma nivele nenze nje. Yazi baningi kanjani abantu abathatha iy'mpilo zabo ngenxa yokuthi basuke bethanda umuntu abangabathandi. Ungathini uma ungezwa kuthiwa mina sengithatha impilo yami? Angisazi ngakuxolela ungenza into enjalo Msobho. Nomzamo, yini edala ukuthi uthi ngeke uzongixolela uma ngenza into enjalo ngoba phela ngizobe ngiyilimaza mina kahle kahle. Into iqala lapho ngoba uzophuma limazi wena, kodwa uzobe uzicabangela wena. Khumbula ukuthi unomndeni okukhathalele nabantu abanjengathi abakuthandayo. Hawu. Yazi angazi noma imina yini ongezwanga kahle, kodwa wena uqonde ungitshela ukuthi uyangithanda. Noma ubungaqondile? Yazi Msobho uma ngikhuluma iqiniso ngiyakukhumbula. Futhi ngibe nenjabulo encane ngale nkathi ukuthi ufuna ukukhuluma nami. Nomzamo, ngabe ngikuzwa kahle kodwa uthi uthini noma mhlawumbe indlebe zami ey'dlala ngami? Yazi uma ngisuka la ngiye emadwaleni insuze ngiyophuzisa iy'nkomo amanzi. Angazi noma ubungakwazi ngihambe nami. Kulungile-ke mina ngizoqala ekhaya ngoshintsha izinto zesikole ngizokufica khona. Hhayi kulungile asambeni.